Ezinohlonze TV inethulela uhlelo Sikhangenkezo TV show ulethulelwa uMzothule Shembe, DJ Bhonya no BGK Mbuyisa, isinga sikaNodumo, ezomdabu, amasiko nobuciko. Ngena ku-YouTube njengamanje uklike ulike Ezinohlonze TV. Ake ngibingelele mbuke lapha ekhaya kwaZinohlonze TV. Gama lohlelo Sikhangenkezo TV show. Gama lami uMzothula ngalakhe sabathu wasman DJ Bhonya sizohlengina zonke insizwa eningizimu Afrika. Umfakazi komdila khala masonke intabadotele empahleni umphendlemane. Umama omkhulu kusigaqa sibhodo ngaphathwa ngaphezulu. Utheni negulikana ngoba zonke intombi zilikundile. Hande manje ncidi mamba ncidi umshololo. Untombi zimbili engekanqatho engaseklamonti. Anobone namajuba amabili shengoma phathi wantaba izulu. Unomakofu umkhono udukwe nebindi ngithumile lapho wafa mina. Angihambi ngedwa. Khona insizwa hlezi sinayo khona lapha ohlelweni. Igama lakhe uBGK umfowethu. Noma kanjani ke ngikubingelele nami lapho mbukele ekhaya wethu ukhamba kahle sibona ukuthi izinto ngabe zimnandi noma ngabe kunje nomfana kalahlobo lapho nqila uthole ehlanze zamamaza amkhoza zimthele mfana enhlanze zibomvula yedlula mthatha edlulela phambili mina ke ngisinqe sikanodolo isigqobo sikashwama into amandiya namasulumane thiwa ngena lo side iphuma lo side ungibona setshitshela wena umfulo omkhulu waseLimpopo labo lathi chineke ngishelo ngathi ikhekhe lebirthday yahlephula abothanda umnikazi ohambayo uyayibonela na ukuthi wenza kanjani ngoqhamuka phansi lena mina kwesakabiyela ofasimba la kusuka khona igama ngubonkosi isibongo sona sambuyisa bukeli akube mnandi awulalele la uzwe nazi izinto ezimnandi ubone ukuthi sikuphatheleni kweZinohlonze TV la sikhona sikubamba kamnandi sithi Sikhangenkezo. Kunjalo Ezinohlonze TV nakanjani ungasubscribe njengamanje ngena ku YouTube uthi Ezinohlonze TV. Yabona namhlanje vele ngenza kwehluka ngalanda intokazi Namahlebezi asho kahle kakhulu athi umyeni wami.
kanjalo Namahlebezi athi umyeni wami imnandi ingoma siyabonga mbuke lapha ekhaya ungasubscribe njengamanje ezinohlonze TV Sikhangenkezo TV show khona uMangcobo Ngcobo uyaphila Ngiyaphila kuyangithokozisa ukubona namhlanje Namahlebezi iqembu eselineminyaka engilaziyo Mangcobo akusitshela usithatha usibeke iqembu Namahlebezi nize niliforme iqembu eneyintokazi ngiyazi ukuthi insizwa phela ibuye zibe khona ezilapha emagidangoma kodwa iqembu lona le intokazi iqembu lamantombazane elisuka lapha kimina lisungulwe yimina nje liholwa yimina futhi limanejwa yimina futhi liculelwa yimina futhi kuyenzeka ukuthi abanye abaculi becule bephinde beyibhekhele wena wenze njani bakhona eduze engicula nabo ngoba uke washo wathi kuba khona uyazi ukuthi zikhona nezinsizwa ikakhulukazi la einsizweni ngicula nazo ke insizwa ema-backings yebo ngizwa kahle ake singene kakhulukazi engeneni kwenu njengeqembu laMahlebezi ngiyazi ukuthi ngisho zikhona izinsizwa eqembeni singabala amaqembu amaningi othola ukuthi uma kukhulunywa ngayo kuthiwa iqembu eliki-category yabantu besifazane ukuthi babhekhile abesilisa noma kwenzeka kodwa i-category yabantu besifazane sengifuna ukuya lapho ngifuna singene sigcile ekutheni ukuthi uze ubuke ekutheni ake ngene endimeni yomculo kaMaskandi ngisebenze kuyiqembu labantu besifazane kuphi ukubuka wena kulamaqembu aphambeleni mase uthi wena cha nami ngiyangena manje ngathanda kakhulu ngesikhathi ubaba uBhodloza sithumela umyalezo ukuthi nabantu besifazane abasukume beyibambe kodwa ke noma ngangakuboni kulula kumina kwaya ngibuka ngilalela ingane zoma ngilalela imthente ngilalela amatshitsha amhlophe ngithanda kwahamba ke mase ngila eThekwini ngathola omunye umama owasithanda nje siyigenge yasekhaya wasithanda nje siwumndeni wasithatha wacela ukuthi sisebenze naye eqembini lakhe okwakuthiwa amaciko ilapho ke la ngiyibone khona ukuthi ngiyakwazi futhi ngiyafitha khaxa nabanye abantu baqala bangibona eceleni okwathi ke uma kufa lapho ngafoma Namahlebezi Namahlebezi ayafika kukhona insizwa ngikhumbula kahle owayifeaturishile kule ngoma yokuqala yayiziba ngokuba nikhamba uchwepheshe hayi sengibamba kahle ke iminyaka emidala le iminyaka edlule phela ngoba phela sikhuluma thina ngomlando ezamzukwana nengithi yalomculo nengithi yaMahlebezi amahlebezi athe mayifika aba negalelo elikhulu lokuthi nabanye beqhamuke abanye amaqembu abantu besifazane ngenxa ukuthi bayabona ukuthi lento iyenzeka manje inkinga nazo ke ingqinamba ngihlangabezana nengqinamba ke manje emculweni niyiqembu labantu namaqembu abantu besifazane yabona ke lapho ingqinamba ezinkulu ukuthi sibukeleka phansi angazi kanjani siyinza labantu ngoba nabo laba bantu besilisa ikakhulukazi laba bantu abahlela imicimbi hayi abasithandi inkosi yami abasithandi ngiyabonga ukuthi sebekhona manje labo nalabo kodwa nje hayi sinenyamembe impela izona ngqinamba ezinkulu lezo ngoba uma ubheka imicimbi noma ngabe kuthiwa umcimbi awuzuku ukunika imali kodwa umcimbi iwona okubeka kakhulu kwibalazo ngoba umcimbi uyakwazi ukuthi uqoqa abantu umuntu obengazi ngamahlebezi ayiyele emcimbini ethile eyobuka iqhawe lakhe ebese bona amahlebezi bese yathanda ngoba phela amahlebezi azokwenzela estage ngeke uze ungawathandi mayise stage amahlebezi yes kukhona le ndaba yokuthi niyaqashwa mase imali ingafani ngifuna ukuya lapho lokho kaze kukushaya kakhulukazi wena njengomuntu okhipha imali yakhe ephaketheni niyongena esitoti mina ngihlala kaMashu njengoba ngihlala kaMashu amagidangoma ami akaMashu akhona ambalwa khona bakaMaphumulo khona baseshowe showcase makunomcimbi kumele ngigibeza abaseshowe ngigibeza bakaMaphumulo ngoba phela umcimbi awukhokha ngithi kade kube kuthiwa imicimbi yakhokha siyaqashwa nje imicimbi yasikhokhela ngabe bayazigibeza manje ngibancengile ukuthi ayenzeke lento ukuze ngelinye ilanga ukhona oyothinteka enhlizweni la ezosibona khona siyodlala mahala afika sibona athinteke kumele mina ukuthi kwenzeke ingqinamba enkulu ke le akwazi impela ukuthi kungabi ingqinamba ngoba kusuke kumele ukuthi bebe khona awukwazi ukungena iperform wedwa ubuthe ungamahlebezi shuthi usuyihlebezi phela manje yayibona into le uyabona ingqinamba uma bekhuluma ngazo
izona eziyaye zibe inkinga kakhulu uma sikhuluma ngamaciko nangabantu besifazane uma sikhuluma nabo endimeni yomculo uqobo ngoba ukhuluma indaba yokuthi angazi noma banenyama embini angazi ukuthi ngiyayibeka kanjani kodwa uyiqedile yena ngoba mina ngizoyithisoke ngiyithathe mase kuthiwa ngipersonal angifuni ukuba personal ngingayithatha personal ngoba kuyasetshenzwa la kunjalo sikhuluma kanjalo ke bukela lapha ekhaya nawungasubscribe kulula nje ungangena ezinohlonze TV subscribe njengamanje ezinohlonze TV uzolibona uhlelo igama lohlelo Sikhangenkezo TV show ngihleli Namahlebezi njengamanje uManqobo ukhona siyakhuluma kumnandi nakanjani Manqobo ngifuna sibuye la sikhulume ke manje indaba yokuthi wakhiphila ama-album manje ikhona i-album niyasebenza namanje ngayo i-album ngiyanibona kwamanye ama-post impela niyavela ngibuke nalapha ukuthi hayi niyavela ema-posting kukhala kakhulu ngemkhopho wakhala nangazi itolo uqobo nagcina nani seningena ke kuma-digital platform sothi senidayisa ezitolo online sengifuna ukuya lapho ke ekutheni nina njengamahlebezi nenze njani manje ekutheni ukuthi umculo wenu ufike kubantu ikhona yona ezitolo kodwa ke nje obusho kunelezo ngqinamba nalezo ukuthi nakhona ezitolo kunenkinga zakhona akukho la kungena inkinga khona life is not easy nowaziyo uthakazi kodwa ke nje sikhona ke endimeni siyasebenza sifakile kuma digital stores senza lokho kwenziwayo nathi wonke nje uma ungena nje uthi amahlebezi uzoyiza izoshithi isicela ukungena ingene ekhulukudu bese uyayicinga ke nezinye mawubuka wena isikhathi ongene ngaso ngike ngabuka ukuthi impela benovala umashu nivala ama-hostel nivale kwasani esikhathini samanje yini kukhona yini la kushoda khona moqhathanisa akukho kuthina okushodayo ilento engeke ngayikhaza ukuthi angazi noma ingoba siyiqembu labantu besifazane asinakeki noma asithandeki angazi ukuthi ngizokubeka kanjani njengoba usho ukuthi besiwavala ama-hostela besiwavala ngempela futhi akukho la singafiki khona mawususibizile kodwa lokho ekuthiwe nje asiyoziveza angazi ubani lo ongaboni noma ongezwa okufuneka ukuthi siyoziveza kuye like manje sekunanama promo manje njengoba nje ngila angithi siya subscribe bayangena abantu bayabona kodwa nje woza uzoziveza inkinga kunjalo mbukela lapha ekhaya iqembu amahlebezi sesizogoqa njengamanje bazokhipha imininingwane ukuthi bathola kanjani einkundleni zokuxhumana sikhuluma uFacebook oInstagram babe khona nako Twitter nalapha njalo ko TikTok ngoba phela kukhona la sibuye sisalele khona ngani noma sibanjwa ukubhinca noma sibanjwa yini kodwa ke uzoyikhulumela yena nangu Manqobo ukhona weqembu amahlebezi Manqobo nithola kanjani it is 07272 512 uyangena ku Facebook uthi Amahlebezi Maskandi group uyasithola futhi lapho asikakabikho ke endaweni eziningi sikhona sinayo ne group ka WhatsApp ke lapho kodwa nje ke siyatholakala ngoba siwuvanzi emcimbini eminingi nje uzosithola siwuvanzi kunjalo uyayikhulumela uManqobo kumnandi ingoma iyona leyo ithi umyeni wami
Ingoma emnandi ithi umyeni wami yabona lento imnandi umyeni wakho uthi wenzeni Ngithi wahambe yofuna umsebenzi. Akasabuyi Usenza lokho angakuhambelanga sekuthiwa uyakhuthuza nami ngizwa nje ngosizwile ngeke ngisho ukuthi ngizwe ngamahlebezi. Hayi akazwanga ngamahlebezi ngoba awahleba amahlebezi. Usho njalo ingoma imnandi kanjalo mbuke lapha ekhaya Manqobo isazobuya ibonana ayithathwa ke hage ka TV kuyaqhawulana nje awu kunjalo nje siboke ke mbuke lapha ekhaya nakanjani nangokuzayo ngolesithathu njalo ntambama ngo6 ntambama suke sikhona ngomfoko sikobde lakhala masonke intombi edotsela empahleni umzulukulwana kala ngaphuma sikotha nabanothanda labahlangula uMahlebezi ingungu ngokubala kunjalo hipha